Iwindi lokudayiselana ngabadlali ku-Premier Soccer League kulindeleke ukuthi livalwe ngoLwesihlanu, kanti kusazobonakala ukuthi kukhona yini umnyakazo omkhulu ngaphambi komnqamulajuqu. Kuningi ukuqagela ukuzungeza abadlali abambalwa, kodwa kuze kube manje akukho okuphathekayo okungasho ukuthi bayahamba noma bayahlala. Lapha sibheka abadlali abasengakwazi ukunyakaza ngaphambi kokuthi kuvalwe iwindi. Umdlali wasesizweni weBafana Bafana neStellenbosch uJayden Adams kunesikhathi efuna uthula iMamelodi Sundowns. Nakuleli sonto kubikwe kabanzi ukuthi amaSundowns azimisele ngokusayinisa lo mdlalo oneminyaka engu-24 ngaphambi kokuthi kuvalwe iwindi lokudayiselana ngabadlali. Njengoba uSipho Mbulu weSundowns kubonakala sengathi uzobolekiswa, kungase kube nesikhali esiswini samaSundowns somdlalo sezingeni lika-Adams. iStellenbosch isivele idayisa u-Ingram Reyners ku-Sundowns noDeon van Rooyen ku-Orlando Pirates. Bazoba manqika ukudedela u-Adams, ikakhulukazi njengoba kunebhola le-CAF elizodlalwa kule sizini, kodwa wonke umdlalo unenani. U-Oswin Napolis ungesinye isihlabani seBafana osekunezinyanga ezimbalwa siqhathaniswa nokuphuma kwiBholokwane City. Ukuye eNyakatho Afrika bekubonakala sengathi kuvunyelwene phakathi kweCity ne-MC Alkmaar, kodwa manje kubukeka kumile. Kanti umqondisi wezemidlalo ku-Kaizer Chiefs uKaizer Motaung ngeJune uvumile emuva nje ukuthi amakhosi axoxisana neCity mayelana nokusayinisa u-Apolis. iSundowns nayo kubukeka sengathi izofuna ukusayinisa lo mdlalo oneminyaka engu-23 ubudala, futhi kungenzeka kube yiyona kuphela engakwazi ukukhokha imali efunwa yiCity. iSuperSport United kuthiwa izimisele ngokubolekwa uZakhele Lemphasa we-Orlando Pirates njengoba ebonakala engaphezulu kwesibalo esifuna ibhakabhaka kule sizini. Nokho ngalesi sikhathi asikho isivumelwano esenziwe, futhi kungenzeka ukuthi amaTatatha abheke omunye umgadli njengoba bedinga ukuvala isikhala sikaBradley Gropper olimele isikhathi eside. uSamik Nukovic njengamanje uyi-agent amahhala ngemuva kokushiya iTX Galaxy, kodwa futhi ube nezinkinga zakhe zokulimala. uKemit Erasmus ungomunye umgadli osathungatha iqembu, kodwa ukhonja kakhulu ku-Cape Town City.